Hawu. Wasiwa. Bengazi ukuthi uyaza mntanami. Hayibo. Wabukeka ungekho mnandi nje kwenze njani? Hlala phansi. Yini kwenze njani? Ngone ngiyazi ukuthi kwenzekani kumkhulu kaSiphamandla. Uma Mzansi ungitshelile. Baba ngabe qinisa. Eqinisa ukuthi ngivela singenzeka ngabuyi baba. Kusho iqiniso. Baba ngingikwazi, ngone ngingikwazi. Kunzima ukuba unkosikazi kamkhulu le. Mntana, mhlawumbe kunesizathu ukuthi ubungani abaphansi bakhetha wena ukuthi ube unkosikazi kaZamcolo. Kunzima ngone. Sonke insuku kunomlilo kumele ngikucime mina. Namhlanje lokho kusasa lokho yindaba singakuthola ukuphumula nomyeni wami. Ziyingqinamba zempilo nje ihambisana nempilo lezo mntanami. Angeke ngikwazi mina ngone ngikwazi umvela sekumele abuye. Kumele abuye umvela sebaba soba nengane ngizothini kwingane yakhe. Qinisile impela. Uzobuya umvelase. Ungakhathazeki mntanami uzobuya umvelase. Nginesiqiniseko sokuthi uZamcolo la khona umfikelekile. Uyakhumbula umthembu ezibonisa amandla akhe emkhipha esitshwetshwe. Waphuma lapho wahamba waya eMozambique eyolanda amandla. Wabuya bazama ukumjuqa ushefu bahluleka. Nalokho okungema kuzama ukumbulala kumdubula sanqapha isibhamu. Zinkomba lezo zokuthi uZamcolo amandla kaMthembu ahleze enayo ngaso sonke isikhathi emvikele. Umkhululi wethu uzobuya ndodakazi.